Bese ngifaka i-status mina ongangitholele inamba yalo mfana ngizoyithenga ipholo mina ngingaxoxwe nakhozi ngingaxoxwe nalutho asibone i-status umacingwane bese ngakusasa ngisendela inamba cha nangempela ke ngiyifonele le ndoda yayisegoli ngiyichazela ukuthi hayi ndoda ngiyulalela umculo wakho and uyindoda eseyincane ngathi ngamuzwa nasokhozini ethi oka 2000 so ekugcineni uwumculi njengoba ewumculi imoto uyayidinga ngisho ukuthi akanayo kodwa uyayidinga imoto ezomthatha imbeke kuwo wonke ama-event asuke khona ngaleso sikhathi nami ngiyazi nje mawusebhizinisini ungenamoto khona izinto ezikuluzayo ngoba ukuthi hayi uthuma ophongona uthi ufonela umzala athi umzala akanawo upetrol eshefuna ukucisha umzala so ngalawo mazwi ngithi mina umjolisi ngisho kungathiwa unyaka ngawuhlukanisa ngo2040 vele ubekhashwe nabantu abadala kuseno 10 years omunye nje ekusafanele abe unumber 2 nje kuze kube yila kufanele khona ukuthi ahlukanise unyaka mhlawumbe kuyobe kungasathola amapholo kuyobe sekuthola amabhano yangazi so ngaloko sithi siyabonga kakhulu kwethu qhubeka nomsebenzi ungadikubala ukuthi hayi ngoba ngonumber 2 sengiyome emarobotini ngikhangeze noma sengiyodla ama drugs qhubeka nje ngelinye ilanga uzoba uyena unumber 1 izinto ezinhle kuthiwa ziyalinda emhlabeni nathi asiqalanga la sikhona njengamanje sasuka emakhaya salusa sacupha saqhathwa sashaya till today ke manje ke akasekho sengangithini